What
Hallelujah. Sebethi bakati lengawe sulaba ufike kuseni ezokuhamba klamasa cela ukubingelela kakhulu Chasik Bazarani ngicela ngishijelele mic yang support Bazarani wehlukile awuni kabiswa Jesu wehlukile awuni kabiswa Jesu
inhliziyo yami We thank you, Jesus. Egameleni ngamandla elikukuphila. Siyabonga Nkosi Jesu ngomkhonzi wakho. Baba utho ingcwele elethe ubukhosi bakho. Ubukhulu bakho inhliziyo yethu. Iyakubonga, iyakuthusa ithwena wedwa. Ungu-Alpha, ungu-Omega. Ungu-ayikho engenzeke kuwe. Qhubeka abomhlele nkonzo yonke egameni likaJesu Kristu.
esifana noJesu. Hallelujah. Asikho futhi isikhali esiyophumelela esilolelwe thina. Hallelujah. Oh, hallelujah. Ngoba phela thina sonke simeke nyawo.
njengoba bangcwela ngibingelele izinceku zenkosi. Hallelujah. Jesus. Baba wethu umfundisi uNdlazi nomama. Ake sibashaye izandla. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus. Anginibingelele befundisi nonke bavangeli omama. Thank you, Jesus. Hallelujah. Bantu abasha insizwa nentombi. Hallelujah. Jesus. Oh, hallelujah. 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 Amen. Studio egameni lika Jesu Kristu. Thank you, Jesus. Basithinta kamnandi ngapha. Oh, yes. Hallelujah. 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 My Jesus. Baba uNdlazi nomama. Into ayibekeke noThixo. Hambani ngayo. Hambani ngayo. Hallelujah. Iloko nifisa ukusho. Hambani ngayo. Hallelujah. Jesus. Ayibonge Nkosi. Hallelujah. Okwethu njengebandla ukusupporta umbono uNkulunkulu awubekile kumntwana wakhe. Ukufunda sukela ku verse 5. Chapter 6 Genesis verse 5. Bese iyakhulekiswa insizwa. Awuvele uvela ushade. Uma ufuna makati uyakhulekiswa. Hallelujah. Ukhulekiswa ukuthi uthole umuntu ofanele. Bese intombazane lena ede yenza amasemishi yenzela incebo. Uma uthi uyashada incebo useyaphi inkosi uthe izoshada mina incebo. Hayi incebo ayikho lapho. Incebo izofuna umuntu nkosikazi okhulekile. Hallelujah. Bese zabe uyasukunyiswa incebo iyashada. Hallelujah. Uthola ukuthi akuyena ke lowo okadenza amasemishi insizwa isikhulekile yakhonjiswa empilweni yomuntu. Hallelujah. Nginabantwana abaningi nje esengibashadisile. Hallelujah. Insizwa mayizoshadisa izoshadela iyabuya ize kubaba ithi sengifuna ukushada. Hallelujah. Lwephelo lapha ekhaya. Xa nje iphelo indodakazi yokugcina le kumadodakazi amabini la aseqala kwabo. Oh
Bashek.